kade sikhuluma izolo ebusuku. Ngoba sikhuluma izinto eziningi kangaka, yini lecabanga uzona zonke nje? Nyani wami, ngiya-understand ukuthi uphelelwe umsebenzi, kodwa masubalisa kangaka yini kodwa engabe uya-understand ukuthi awusasebenzi. Sengicabanga ukuyokwenza lokho. Mana baba, ufuna ukwenzani? Hayi angizwa-ke mina kahle lento yakho baba, usungasuyaphuma endleleni. Hawu, mntana mkwenze njani abuye ukhathazekile? Yazi ma indaba yababa sivele yaphenduka ihlaya nje emphakathini. Yini manje manje ushusha njalo? Uthi akusiyona yini indaba osidede balendaweni uLubanzi noNosipho. Ngazoni. Yebo baba. Hawu, ngazoni. Ngijabulela nje ngibuyele kwenze njani? Ayikho-ke kodwa kona into ejabulisayo manje ungena nje kusanda kuphuma unjabulo manje bamtrabhe ngenduku bamtrabhanga futhi bambolisile baba kanti imali wangasho ungena uthi uyiboleke kunjabulo baba ngiyabuza Ngazoni. Ngasimele ngihamba. uhamba uyaphi manje Nafuthi akugiba into ekhulu ngidlala nawe la. Isiqiniso la phansi bonke tshela. Nawe ngendimele lento yakho uthuba ivila mina njalo ngibele sikhulumele ngenze yonke into. Uba intombazane. Hawu kusobala nje bhuti. Ake sikubone ngibhede la. Hayi. Shit. Umuntu uzobambeka ke la yazi. Kuthi ngangifakela mina kanyanga le. Shit. Hey, hola abuela. Foga wena phansi nje. Senze ungilandela abathi. Awufana foolish. Sala. Ngenza ngidaba. Yala. Sala khuluma nalo njalo. La. Zothula wena. Zothula wena.